Kunento eyiwane engeke ngayifunda kumuntu esifazane ukuthi umuntu esifazane akagive uphiswa ukuya phambili ngenxa ye-situation ebheke phansi nemkhombe emuva nezinto ezingahlangahlangana empilweni yakhe ukuthi angaqhubeka ephambili. Ngeke ngabuka umuntu esifazane ephuma endlini aphume ihandbag yakhe angayishiyi kodwa inamali. Ngabuka umuntu esifazane ipurse yakhe ayinamali kodwa ayiphathe ahambe nayo, amakhadi akhe aphelele awanamali ahambe nawo. Mesibuka umuntu esifazane simbuke emuhle ngalowo purse ayiphethe, lesimo esibukeka sisibi kumuntu esifazane avela sonke ngaso. So that's a thing engiyibukile kumuntu esifazane ukuthi isimo esibitha avela sonke ngaso abe muhle ngesituation yakhe embi. Size simncome simshayela amakhwela ephethe ihandbag yakhe, isayibag yakhe, ipurse yakhe, ibukeka futhi engathi iqumbile engathi inemali ibingenamali. Lokho kumenza abe muhle ngaleso situation akuyona. Athi uhana uNkulunkulu uyamvusa ompofu othulini, uyayiphakamisa impabanga ezaleni ayihlalise namakhosi. Ngibuka